Sanibona bafethu. Nangu omunye siyamthola la. Imali esheshayo. Awuthi simthole vele liyanetha kumele ntante ngeke ngikwazi ukubayeka kumele nethe. Ufuna ukuba ntante isemvuleni. Awuthi simuzwe umkhulu balo. Queen Milisa imali esheshayo hey. Oh QD ay. Ngathi ngawe nje fa. Oh. Ayingeni. Kanjani manje? Oh. Ngumuntu ezoyiphuthisela ngomntanta kunetha nje kani. Angeke. Kanjani manje? Ngoba le namba iyaringa phela ekuqaleni. Nayo. Awu kehla lama kunjani mkhulu? Hello? Yebo kehla lama. Siyaphela kehla lama kunjani? Hello? Uyangizwa mkhulu? Hello? Engathi ushawe network mkhulu. Kehla lama. Ngithi ngathi ushawe network uyaphela kodwa kehla lama. Yebo ngiyakuzwa mkhulu. Ngithi uyaphila kodwa kehla. Cha ngithi uyaphila mkhulu okay ngiyawuzwa. Wemkhulu manje angazi noma inetwork yakho yini. Ngiyakuzwa. Ukuphi mkhulu ngokuhlala? Ngiyabona lapho mkhulu ngathi uyasiza ngemali esheshayo. Yebo baba emakhaya. Usemagethi? Oh kehla lama ngila eThekwini mkhulu manje uye usize kanjani mkhulu ngemali esheshayo? Uye wenze kanjani? Okay. Baba ukwena ngizotshela Hayi mkhulu ngeke. Ayikho enye mhlawumbe enye inamba esingakufonela kuyona because angazi noma inetwork yakho noma kwenzakalani. Okay. Angizwa? Awukizwa namanje? Awuzama ukushintsha indawo kuyona mkhulu. Manje nangi Nakho-ke sengiyakuzwa-ke manje. yebo. Ngithi mina mkhulu ngiyabona lapha ku-Facebook ukuthi uyakwazi ukusiza umuntu uma efuna imali esheshayo. Kanjani baba? Yebo mkhulu mhlawumbe uye wenze kanjani mkhulu awuke nje ungibrief nje ungibeke esithombeni. Ufuna ukuthi Hayi noma ingangena ebhange mkhulu. Ube ukhulumele phansi kehla lama ngikuzwa. Mkhulu. Yebo. Yebo baba. Yebo kehla lama ekade indaba kwenzakalani kanti kulayini wakho? Mina ke khona abantu manje indawo ukuthi ngekala i-account yakho mase unikele account ngizodinga igama lakho liphelele uyakuzwa. Ngiyakuzwa kehla lama. Yebo baba bese uyangida wena ukuthi udinga malini baba. Hayi mhlawumbe uthi ngibone nje u5 million ukuye kube umaleni? U5 million baba wami mina ngiza 800 rand. Oh. 800. Oh ungidayisa
Oh, ungidayisela u5 million ngo800 ekhehla la. yebo kodwa ke kukhokha wena uzongikhokhela lokho sana u5 million wakho ngemali ufuna ngayo noma ungiza 200,000 imali seyingenile noma 300,000 kukuwena ubonga wakho kodwa inkandiso iyona isebeyidingekala 800 lo befakuthathe bena hayi ngiyakuzwa ekhehla la. yebo uyakhatha ekhehla la ngibuye kungakuzwa. kanjalo phela Hayi yazi ngizokwenza kanjani mkhulu othi ngibo. Ungakwazi mhlawumbe ukuthi uhambe uye etolo noma eShoprite ekhehla la. Ngizoyifaka eShoprite because la engihlala khona kuno Shoprite. Uyangizwa mkhulu? Ngithi mina ngizofaka eShoprite lo 800. Angizwa? Mkhulu angikuzwa mina. nakho ngiyibhadi Mkhulu. Hlela la. Wemkhulu. Yazi. Ngibona ngiyangisa ke nje lo. Ayikho into angazothi uhleka manje. Awukahle into. Angicasula lo. Yabona lo uyangiyanyisa nje lo nazi. Ngingesola ukuthi le video ngiyiqalelile. Awuze nje le namba ibuye ingangeni futhi ayinesidinga nje lo. Uhlala lapha nto uhlala emahlathini. Hayi. Umingangeni. Okay. Bafethu okay. Othi ngenze njengenjayelo ngizolinda isikhashana bese ngimsendela izinamba zaseShoprite lo. Bathi na uhlushwa network lo mkhulu uyanginyanyisa nje lo. Bafethu ngisacela niqhubeke nihlale ningifollowe, nishare, nilike, nihambe nosubscribe nalapha ku YouTube channel wami. Ngiyabuya no part 2. Ngiyabonga.